Noma themba wami ulethemba kimi, yazi ngiyofa na lapho ngiyofa khona. Noma themba wami ulethemba kimi, yazi ngiyofa na lapho ngiyofa khona. Noma themba wami we, ulethemba kimi. Hawu peanut butter. Hayi peanut butter. Oh, phakade lam. Eh, peanut butter. Oh, ndiyaqala ukuthola indoda endithandanga emhlabeni. Peanut butter wami. Awugqoke kahle peanut butter yami. Sofaka sikamalema na peanut butter. Kaloku sendisapota uMalema sithandwa sami. Politika apha ekhaya angisayithandi peanut butter. Kuba izo yabona? Usho kanje baby? Eh, peanut butter. Oh, sithandwa sami ngeke ndiphinde. Peanut wami. Une-peanut lami. Peanut butter, khona ndiyafuna ke siyoshaya igagasi yabona. Sike siyelwandle. Eh, ke shaya. Sha umoya. Eh? Eh wena. Eh? Eh bo Eh? sithandwa Umlenze sami. ngaphandle. Oh, hayi ndiyakuva baby. Wena leli xoki. Oh, Akalalanga ngani? Uthanda iindaba zabantu alolu mfundisi. Akalalanga ngani? Ziyamxaka ezakhe. Uyabo ngoku uzoyipampasha yonke le ndawo. Uzocwasa yonke indawo. Eh? Hayi. Yena lo Inkinga katata lo. eh eh, eh. Hayi. Alimazi bakalalanga ngani. Unondaba. Kanti thina peanut butter siyodwa. Ke sinako wena lo Tsafa ngesikhathi tsafa. ujola thina Tsafa ngenxa tsafa. yakhe. Tsafa tsafa, eh? Eh wena. Hey hayi baby. Hey, hayi. Wethu. Hayi phela bathi make sikuthunje baba siyo. Bebanani, banani. Siyotya. Cocktail eh? Sihambe sithandwa sami. Hayi. Yazi masaka. Hawu bhuti Yazi masaka. bhuti anginalutho bhuti. Usebenza ngale khathi usebenza ngazo. Amadimoni awalali ubusuku nemini. Sebenza lesi sikhathi esisebenza ngazo manje. Uphetheni la hey. Izwi lenkosi kuphela bhuti, izwi lenkosi kuphela bhuti. Uphetheni la. Izwi lenkosi kuphela bhuti. Ngabe ngakuxolela manje nogogo wami uyasonta manje masithaka uhambe la. Eh, ngaxolisa bhuti. Hello, hello Nandi. Hello Nandi. Ah, no, ngizobila kuwena Nandi. Ngizobila kuwena Nandi. Yima ke bhuti, ngulandi waphi ngolo sitha ngaye? Kahle kahle kancane, kahle kancane. Suthi mandahle, mandehla kancane. Cela undicacisele ngunandi waphi? Client yami. Client yami leyo. Client yami leyo. Sundenza isiphukuphuku. Kanjani? Andisoka siphukuphuku sakho ke bhuti. Cacisa ngunandi waphi lo? Lo Nandi, client kaloku leyo. Ngisebenza. Hawu. Sundiqhela ke bhuti. Ah, kancane kancane. Madlamini kayi-one ke mna omnye Madlamini. womchula esithombeni. Madlamini, ndisaqhubeka ndisaqhubeka ndisazokuthanda kwaye Uthanda ba? ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda Sundenza isilima Madlamini. sakho mna. Hambe yekunandi akho lothandana nakho Ah, okanye nakho. aseblifa Madlamini, aseblifa. Aseblifa Madlamini, ndiyakuthanda. Wewedwa nje shu. Njengofonela Vo. kodwa nawe. Ndithini ke ngoku? Ngamaklayenti, ndisebenza ngamaklayenti kalo Madlema. Kufanele kumxelele onandi akho balazi ixesha lokufonela angafoni noba kunini. Andifuni ndoda endiqhela kakubi ke mna. 24 hours Madlema. Please, ndanichazele Madlema uba mina ngisebenza ngamaklayenti. Andivani ke nendoda esisiphukuphuku ke mna. Cela usale ke uqhubeke uthathe amahamba. Madlema. Nkosi yami. Ayi ngihlala esitimini, umfana cishe wangigojela kodwa ish. Nakho senginyela. Hey kodwa Nkulunkulu, sungaze ungivivinye ngibuye kwakudumisa. Kodwa hey awushongo ukuthi indlela yakhiwe balula. Ish. Sanibona Archbishop ekhaya. Sanibona Archbishop. Hey amen nciki yami. Mfundisi wami. Mfundisi wami uyaphila mfundisi wami. Hey ngiyaphila ngoba intsheba ayikabheki phezulu. Eh Uqule Mfundisi. ekhaya. Simbona ubaba. amen nciki. Hawu ninjani bantu bakithi? Hawu makabonga uJesu, makabonga uJesu. Cela ukucupha khona la baba. Archbishop wami manihlale phezu kwendaba. Kwela khaya sengenele umtyholi. Ndifuna uba Archbishop uthi undelekelele ungisize Archbishop kwela khaya itawula elimanzi liyandidla Archbishop kwela khaya eliya. Hawu. Idla ukudla kwali ithawula elimanzi. Hayi. Kunjalo nje nalapha sele ndibhalelwe i-timetable nalapha khona lapha khona lapha khona lapha khona lapha. Hawu. Sendibhalelwe i-timetable ngo Lapha thola kube na? kanye ngeveki. Hey, Baba, nceku yami. Angikuzwa kahle lapha wena. Khona lapha khona lapha. Uyashawa futhi. Hey, itawulo elimanzi liyandile, lidla ukudla kwalo. Hayi. Sendiluze i-weight ngoku, bekade ngigqoka u-34, nceku yami. Hawu, ngeke mina. Ngoku eyi, sendiku-28 ngoku. Hawu, ngeke mina impela. Eyi. Phinde futhi nalapha. Hawu baba, ngeke impela, hawu. Awu, amen nciki yami. Wena Amen. ufika nje suyaphawula. Ubani othe phawula? Hawu baba. Yazi inengo ziningi. Cha baba, ngiyaxolisa ukuthi eyi, senginami ngithi ngizoyibikela ezami iy'nkinga la kuwena. Sengixaka ukuthi khona indoda eshawayo baba kulesikhathi samanje, ushaya umfazi usayigcina ngesikhathi somajazi leyo nto. Izoqala manje futhi. Hayi ngeke, ngeke mina impela, ngeke baba. Akwazi baba, lungisa into zakho Nciki impela. yami, bengisacela ubuye ubuye uzosibikela eyakhe indaba noma ezakhe iy'nkinga. Ah, Nceki, Ngiyakucela Nceki, ngoba manje lento oyenzayo ubhidliza imizi yabantu. Which means akukho right. Akwakhiwa kanjalo, akushiwo ukuthi iso ngeso. Masikhuluma kanjalo baba. Hayi, ngiyawezwa kona amazwi akho. Uyabona ngendlela okhuluma ngayo nginikeza isithombe sokuthi abafana abampofu bathanda iy'ndaba. Akashongo ukuthi phawula, bezoxoxela mina iy'nkinga zakhe. Cha baba, ngeke ngishaya umuntu wesimame mina. Hayi kanjalo, Hawu, ngeke. akuthiwa iso ngeso. Kuthiwa uma umshaya mekushaya ngala, amnika isihlathi sangala. Angase ngiyabona, hawu Nceki baba, yami, hawu. nceki yami, bengisacela usishiye ngoxolo, ngiyakucela. Hawu, hawu kodwa. Ngiyakucela nceki yami. Eyi. Kodwa hayi mina, mina. Hawu, eh. Hayi kodwa Nceku. Ngiyaxolisa baba, kodwa hayi ngeke baba. Ungazithathi izeluleko zabantu abayedwa. Ngithanda indaba le genge. Into esingayenza manje, singathandaza, sibike kuye uNkulunkulu, sibeke kuye ithemba lethu. Amen. Amen. Singathandaza nceku yami. Singavala amehlo. Baba uNkulunkulu, Nkosi, siyabonga ndizozibika kwinceku yami. Ukuba wena unathi ngaso sonke isikhathi Nkosi. Wathi Ibe sasoletha khona njalo. Imithwalo yethu kuwe wena Nkosi, uyakusethula singazithwalela amajoko. Bakhona njalo. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Amen nciki yami. Amen. uYesu nawe. Amen. Inkuleko yethu izwile. Hayi, ngiyabona ngoba Amen. undalekelele. Amen. Umuzi wami ubona uyimfudumali umuzi wami. Hayi. But last word nciki yami. Next time don't you ever laugh nciki umidlula nomuntu wakho. Glory to Jesus. Amen. Amen. God bless you, Amen Nciko. My son. Amen Nciko. Hallelujah. Nciko lo uthi unifaka nje inyawo izinje kunezinja lapha phandle kwakho. Lamapulubhili akho, lamapulubhili akho. Hey, Sengiyasaba nokuhamba. Hey, khona umfana cishe kwangigojela ngoba. Ewe. Hey, awungishiya iBhayibheli lami. Oh.